Kawu ngiyakutshela-ke ke nje baka yo yo yabona-ke lo moyitumelo kawu uzoba inkinga kawu yazi uyavaa manje. Ah, ngawuthi kumbona phi ke? Ayi. Thola injeba bafethu. Hayi asimazi nje ba. Futhi asilalanga la awukasifundi vele wena. Okay? Hayi asimazi nje. Asivukanga nenje. Hleka usasifundile ukusifunda vele sibuza unjeba vele. Mari. Enye inkosi ibolekise nayo, ne? Ah, masikhi. Uchero grand, masikhi. Ngifuna 250 yami nje. Yazi lo mngane wenu nje ulibele ungidlalela nje i-playground. Angazi nje ukuthi inkinga yakhe. Lenkathi sibolekisana imali lana besingakhulumi kanje. Manje umuntu manje sekumele ngimlandelele manje. Mina ngizojayiva ngani kusasa ke ngiyinike wani. Angazongidina mina lo mngane. Ngicela nimtsheleni nje ukuthi ngifuna 250 yami mina. Anginalanga lonke phela. Hawu. My sister ima kancane, ima kancane, ima kancane. Besingekho thina manibolekisana le mali yazi besingekho thina. Manje wayekuthi ukuthi usifake. Awunawo kanti amanamba kanje yakumpelela. Hayi awume kancane. My sister awume kancane. Ya man, gawu yazi. Hawu, yazi wangampeleli. Hayi man, le ndaba yaqale yankhinya ke manje. Mase usifaka nathi. Hayi. Yo. Yo hayi shame ni rude yazi. Yo.